sibheke futhi la udaba lwesichitho. Siyazi abantu abaningi isichitho sebayasazi nje. Nakwayena umuntu usevelazi la nginesichitho manje. Hayi. Nento ezingahambayo. Hayi impilo yami ngiyayibona. Hayi ngiphupha kanjena. Hayi vele isichitho. So kodwa ke inkingi sekulapheni. Ngoba nesichitho kehlukene vele. Khona idaba lokhu, khona idaba lokhu, khona idaba lokhu. So ukuthi ufuna ne method yokulapha vele izohluka. Isichitho nesichitho ngeke singaba nendlela yaso yokusilapha ngoba ihlukene. Dokotela kunjani? Mne wethu. Siyaphila kunjani ngoba? Hayi siyaphila. Ngifuna sibheke izichitho ukuthi ngoba siyazi ukuthi ikhona into ekuthiwa into isichitho. Ake sizwe ke ngawe. Isichitho. Njoba kunento ekuthiwa isichitho, wena uyakwazi ukuyilapha izichitho ngokuhlukana kwazo mhlawumbe noma kunezichitho ezithile okwazi ukuyilapha kunezichitho ezithile ezikwehlulayo. Ukuthi abantu badlulisele komunye umuntu uthi hayi lesa hayi ngihamba usimisa umagolwana besilaphe. Yabona mne wethu nje indaba yesichitho. Isichitho into eyaziwa wonke umuntu. Ihlupha kakhulu nje abaningi ithandani kuphi nakuphi. Isichitho sesilapha lekhaya. Angisikhandi kuphela kodwa ngiyasilapha. Oh. Yeah. Uphinda usikhande? Cha ngisikhandi mina. Oh. Mina ngiyasilapha. Oh awusikhandi. Oh silapha kuphela. Hayi aba ofuna ukushaya omunye hayi cha. Afuna athola umuntu. Kodwa nje kusilapha zihlukahlukene ke izichitho mfowethu kakhulu. Kodwa la ekade ngifuna ukungena khona kakhulu mne wethu indaba le ephathana kabuhlungu. Kunomuntu ongazi ukuthi isichitho uma sik-affecta akekuthu uthandana nomuntu nosothandweni. Kukhona okushaya ngesichitho ufuna ukuhlukanisa nalomuntu. Omunye umuntu akazi ukuthi isichitho si-affect wena kuphela nalomuntu othandana na enihlukaniswe naye. Isichitho ukwazi ukuthi mawushawe ngesichitho simosha yonke into. Ugcina ujikelwa abantu enishe emndenini. Umuntu ongathandeki. Kakhulu lebhlungu emosha kakhulu. Imosha la indabeni yetoho. Mhlawumbe uyasebenza. Ujikelwe yonke into ujike. Okay othandweni kujike. Kuphelile. Ngapha umsebenzi uyacikisa isichitho. Isichitho siyalashwa. Ngike kunesiwasho sala ekhaya sika MKhulu SomaHhashi esisibiza umathunzi. Naye ngathi mangikhuluma ngelinye ilanga ngathi kubalekile umuntu abe neziwashe kanjalo. Ngoba isiwashe esinjalo hlala ube njengomuntu ofutha ngaso. Noma ungasho ukuthi kunesichitho esikhona. Ngoba kunalento ukuthi hayi ngiyabona nginamasho nginezichitho. Isichitho akusona ukuthi ingoba uhlala uphosiwe. Kunento yeqayo ibe isichitho kuwena. Manje ngikusho siyakwazi ukuyilapha ngokuhlukana kwazo ziningi kakhulu indlela ezithunyelwa ngazo. But umsebenzi waso sisodwa. Iziningi indlela ezithumela ngazo, ziningi ezisebenza ngakhona. Ingasebenza ngokwephunga. Zingasebenza ngokomzimba umosheke. Kunesichitho lesokuthiwa isichitho sexoxo. Uthola umuntu useshintsha ebusweni uvela amaqhubu lawa angasakwazi ukuthi azoyenza njalo. Ayalashwa lawo maqhubu. Uyashintsha uyaqhunqa namhlanje uqhunqile. Ilese sithi kusuke kusetshenziswa unwabu lapho. Unwabu nexoxo. Lo muntu lo umthola ubuso bakhe namhlanje unje kusasa unjeni. Ubuso bakhe buba nalamaqhubu amakhulu kakhulu aphuma ubomvu. Uyalashwa naye lo muntu lo. Kunomuntu onesichitho namhlanje so ukuthi uyanuka phumfu wethu. Ngabe umuntu wesifazana uyanuka phu. Kade uyalena le akazi ukuthi uzowenza njani. Uyanuka. Uthole yena akaziswa. Likhona isichitho ukuthi sihambisana nekwabo. Sikhona isichitho ukuthi akekho umuntu mayikubuka nje uvela kuzonde. Ungenze lutho mfowethu. Sibala zonke ukuthini ziningi izichitho. Isichitho ngabe ushawa isichitho ocabanga kukhona umuntu oshawa ngesichitho emsebenzini ngoba ethandwa umlungu. Leso sichitho sibuye sik-affect endlini kumathandana wakho. Ngoba isichitho. Yingakho ngithi isichitho ezingayibala zibe ningi kodwa umsebenzi waso sisodwa. Ukuqhatha. Kodwa ukuqhatha sinakho ukuthi ungathandeki, uzondwe, ube nenkingi. Manje that's why ukuthi isichitho sibalekile ukuthi umuntu ayibheke indaba yesichitho ngoba ayi-affect into eyi-one. Namhlanje kunomuntu othi emsebenzini akuhambi kahle. Ekhaya akuhambi kahle. Emphakathini akuhambi kahle. Angisena bangana ngisena lutho. Kodwa ngazi yini. Uthola ukuthi isichitho nje. Ugcine ehambe yomosha imali eziningi kanti hayi isichitho kufanele ngabe kulwa naso. Yingakho uthola omunye umuntu namhlanje uzothola ukuthi kunama-chemist maningi. Abantu bayahamba bayothenga iwasho ukuthi ufuna ukufutha umuntu uyeza ukuthi ngiyalunywa kunezinto ezingihambayo kunesichitho seyintwala kuyaluma emakhwapheni kuyalula konke la kuneyinwele khona siyabuya sisilaphe lezo zinto
zikhona izinto ezokufutha, akhona ama product kaMkhulu SomaHhashi kakhulu iwasho zokufutha njengaso lesi engithi umathunzi kakhulu laba abahlushwa isichitho mfowethu siyasithatha kunesichitho ke isichitho ke kunomuntu okufanele wazi kunesichitho nje esikhona ngaphandle kunesichitho sesingene kuthiwa isichitho segazi esidinga kube khona izinto ozoyiphuza lento uyibulale ngaphakathi ngoba uthola ukuthi sikakhuluma ukuthi uphuma emaqhubu ufuthe kushe uhlale 2 months uphinde futhi uthola umuntu useyabuza ukuthi kahle mina ngoneni njalo inyanga nenyanga nginesichitho no okushuthi ngalesikhatha ulaphekanga lo muntu usidambisile manje into okufanele uyiqonde ukuthi uma sifanele silashwe ngaphakathi nangaphandle kodwa akuzona zonke ezilashwa ngaphakathi nangaphandle sibheke ukuthi sisebenza kanjani kuwena ingabe lesephuma ingabe isiphi nasiphi kodwa esinye uthola izinto zokufutha izinto zokuphalaza bese kuba nembiza eqonde nengqo nokubulala lekho ngaphakathi so umuntu uma umniyoba la uyaveza ukuthi khona lo somathunzi lapha ukuze so lo somathunzi lo yile khambe elikwazi ukuthi lisebenze kuzona zonke lezi zichitho lezi umathunzi ayi ngoba kuyilona khambi kodwa umathunzi isona siwashe sithi sisebenzisa ukuvikela isimo sinjengalesi ube naso kunokwenza ukuthi awunawo amandla okuya kumlapho wendabuko kodwa unayo umathunzi uyenza ukuthi ukudambisa ukuze uzokwazi ukuthi ekugcineni ugcina unawo amandla okuya kumlapho wendabuko ekulaphe tarali okushuthi manje lena ioption yokuthi mhlawumbe ungakabi namandla okuya kumlapho wendabuko noma isiwasho banaso leso noma ngabe uyalunywa kukhona ukuthi into isaqala uyakwazi ukuthi uyibulale nje ngomathunzi uvela ufuthe ngaye uphalaze ngaye kusasa leyo nto leyithulile kukhona sesingenile sesikhipha amaqhubu kanjalo yile sesikhuluma ngaso ukuthi sekufanele kube khona nezinto oyiphuzayo sekufanele uqondane nomlapho wendabuko noma ufike khona kwaMkhulu SomaHhashi sikwazi ukwenzela izinto zakhona sisihlola ukuthi okay ilesi sihambisana nani sidinga ukulashwa ngani akunankinga ungazithenga iwasho but into ya temporary noma into esidambisayo ukuhamba wesikhathi uphinde uyayizwa lento le kukhona umuntu othi mina isichitho ngifile izichitho kanti hayi ukuthi izichitho ushawe ngaso uthole washawa kawodwa mana silaphekanga kuba into ehlala isikhathi esincane idambiseke kancane ukuthi uphinde uthola ukuthi manje isibuyile imbambile so la umuntu uma umelapha isichitho mhlawumbe uqala ubona umehluko nomphumela angiqala ukushesha ubone noma hayi kufanele inde mhlawumbe 7 days 30 days 15 days ukuthi aqala abone umehluko sikhuluma umuntu ebesimbambile impela yebo njengomuntu ukuthi ebusweni mhlamba ke ukuthi umoshekile angeke sikhohlise sithi into ekseni uzovuka right but in a period of 7 days lana kunomehluko ozobukhona angeke kuvuke namhlanje esekuthe but uzovuka kukhona ukuthi njoba de ziyaqala kuyasha manje usiyaqala ukulunywa mhlambe kuyaphela usiyaqala ukuphuma ubuva kusenzeki okushuthi nje singasho ukuthi in a period of 7 days kukhona into ngabe eseyibonile ukuthi ngiyasizakala ke manje okubalekile kakhulu kule ndaba esichitho mfowethu ukuthi isichitha asilashwe ngempela singadambiswa ngoba kunomuntu namhlanje noyitshela ukuthi hayi mina ngiyafa izichitho ayipheli nje inyanga ungashawa ngesichitho kanti hayi ukuthi lo muntu ushawa ngesichitho njalo inkinga silaphekanga from the start sadambiseka manje njalo sehlahlala kube ngathi manje ushawe ngesichitho futhi ushawe ngesichitho kanti cha akashawanga ngesichitho manje nje into emshayayo ukuthi asilaphekanga okubalekile ukuthi silapheke kahle ukuze singeke sihlale njalo kuthiwa wena unesichitho njalo uchithiwe yebo no siyabonga ekuchajeni into enikhuluma senoni nalo umuntu osuke egula senibonile ukuthi futhi isichitho iprocess yokumlaphisa sekanani yebo angithi njengoba ngisho ukuthi ukucharge kukhona ukuthi kukhona ama normal price ukuthi nje umuntu but kunokuthi umuntu unesichitho nje mhlambe into nje umeqa utholile uyalunywa bese kuba nomuntu ukuthi unesichitho segazi esisegazini angeke labo bantu labo ubacharge imali eyodwa ngoba lo muntu nje unenkinga nyane ukuthi uyalunywa mhlambe isichitho esangena noma into akayeqile bokungasona isichitho sakhe but uyeqile but im-affectile ngakho ke le ndaba zokucharge ilezi sixoxa mase ufikile ukuthi no la inkinga yakhe ihamba kusuka la igcine la
ngakho ke singayilapha ukusuka la sigcine la izolapheka ngenkomo engaka. Yeah. No, siyabonga kakhulu. Uzile ukuthi ichitho ngokuhlwana kwazo ziyalapheka. Futhi ungakwazi ukuthola nawe ikhambo ohlala kunalo urobhini noma eKhabitheni ila lo mathunzi elizila kakhulu. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu